Dumane yadume ezizweni ngisho ngambiza embizweni yosonke akubanda amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr. Khehlelezi Dr. Khehlelezi wayibona phezulu kodini lapha abantu njalo ebusuku umbuzo wami Dr. namhlanje ukuthi ke kubaleke ngani ukuthi ngihloniphe imiyalelo onginikeze yona umuthi onginikeze wona ukuthi ngikuhloniphe ngulandele kanje kungabi khona umgomo engeke ngizingulandele ukuze nginga-affecteki. Okokuqala ngizoqala ngiphume kancane kulombuzo wakho ushoyo. Kunento engizoyichaza. As ezinyanga noma sizinyanga sinebhadi. Ibhadi lethu lisekuthenini. Wonke umuntu ohamba e-private hospital eMhlanga hospital. Uma ungaya lapha na uyoyenza i-audit, ubabuze question imibuzo bonke. Lapha esibhedlela ufike ubuze uthi bakhona abantu abathe bashona la esibhedlela. Uzothola ukuthi baningi abantu abashona. Then the question is elandelayo. Babe khokhile yini labo bantu? Yes, babe khokhile. Ukhona umuntu wakuhamba uyofuna imali yakhe esibhedlela e-private hospital. Cha ke kwakuhamba uyofuna. But enyangeni uyothola inyanga inezitha. Umuntu eloke ebhizi ethi uzofuna imali yakhe. Yini ezofuna imali yakhe? Hayi lento eninginike yona ayisebenzanga. Into engiyisebenzanga. Why? Because inyanga zithatheka kancane. Mbuzo sengibuya back to i-answer leyo oyifunayo. Yes, kubalekile ukuthi abantu balandele imigomo because sikunika ama instructions for a reason. Siyazi thina ukuthi lento isebenza after isikhathi singakanani. As inyanga ungabona sithi thatha lo muthi ugqume ngawo amalanga u5. Siyazi ukuthi u5 days usukumiselweni. So kuyenza sure mangithe ngoba ngisho nomudla amaphilisi kaDokotela ama antibiotics uthiwa yenza sure ukuthi awaqeda ngoba asuke sasebenza emzimbeni kule nesifo asuke salwa naso. Nami lo 5 days ngoba ngisuke ngubeka ngisuke ngazi ukuthi lesichitho sizolwa naso up to isikhathi singakanani. Dumane yadume ezizweni ngisho ngambiza embizweni yosonke akubanda amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr. Khehlelezi Dr. Khehlelezi wayibona phezulu kodini lapha abantu njalo